ingangena ekhaya boyojabula ekhaya wena wendlovu bayethe ngiyabingelela lonke nabo bonke abakhona ngizama ukuchaza ukuthi ke sifika esithubeni lapho isilo sizoqinisekisa khona ukuthi ke uma ngabe sesiphethe sizophatha ngendlela efanele nangobuqotho nokwethembeka. Kunesigatshana ke somthetho ongaphansi kwesifundazwe kuthiwa KweSilo Natal Traditional Leadership and Governance Framework Act. Isigatshana sakhona isigatshana seshumi nesikhombisa, isigatshana sesihlanu oku section 17 subsection 5 walo mthetho ke u-Act 5 of 2005. Sizocela ke isilo noma ngizasifundela isilo ukuze singabi nenkinga eningi, bese kuthi ke uma sengifundile kulokhu bese ke isilo siyaqinisekisa, bese emva kwalokho ngisibongela ke bese siyasayina la okubhalwe la ukuthi isiqinisekiso sokuphatha isikhundla sobungonyama ngobuqotho nangeqiniso. Mina Misuzulu sinqobile Zulu ngiyaqinisekisa futhi ngiyathembisa ukuthi ngizokwethembeka kwiRepublic yaseSouth Africa nakwesifundazwe saKwaZulu Natal, futhi ngiyazibophezela phambi kwabo bonke laba bantu ababuthene lapho ukuthi ngizophatha isihlalo sobungonyama yamaZulu ngesithunzi esisifaneleyo, ngenhlonipho, ngobuqotho nangesizotha. Ngizohlonipha ngithobele umthethosisekelo kanye nayo yonke imithetho yezwe laseNingizimu Afrika. Ngizokuba ingonyama eneqiniso nethembekile, ngingadaluli ngokuqondile nokungaqondile noma ngendlela thize nanoma yiphi into noma indaba engiphathiswa yona ngokuyimfihlo. Ngizokwenza ubulungiswa kubo bonke abantu ngokufanayo futhi ngizinikele kwinhlalakahle yomphakathi wonke. Ngizokwenza imisebenzi emayelana nesihlalo sami sobungonyama ngobuqotho, ngokwethembeka nangawo wonke amandla ami. Ngiyaqinisekisa ngakho konke lokhu esengikushilo. Ngizocela ke isilo sisho abantu bezwe ukuthi sikushilo lokhu. Mina besilo ngiyaqinisekisa ngakho konke lokhu. Cha umsayensi ngambongeli. Ngiyacela ke nami ukubongela isilo ukuthi namhlanje sesemukeliwe ngokusemthethweni kahulumeni. Umvelinqangi asihlahlamelise sikwazi ke ukuba siholisise ngempumelelo nangokuthula.